Lingiphathe kabuhlungu selifuna ungithini. Ngibuka hle usho Ngingaqambulana amanga. Ngempela sengingaqambulana amanga. Sisho ngiyacabanga ukuthi nje uya-overreact wena mhlawumbe i-client belijabulele njena wena-ke wawusu-overreact-ke mhlawumbe ujatshuliswa nawo umsebenzi wakho omuhle-ke Awusho-ke wena siyazi. Mewukuthi ade nijabulile, kungani linganginikezanga noma ithiphu noma isinxaphezelo? Ayi phela ngithi vele sabantu asifani emhlabeni. Abanye abantu nje abayinkinga indaba yethiphu sidalo. Vele ngithe ngifika kodwa lapha emsebenzini mengifika hayi iclient ibe right lingabe nankingi. Mase ngithi mina ngicela abantu unginikeze space bhuti ukuze ngizokwazi ukuthi ngenze umsebenzi wami. Hayibo. Uke wangilalela yini ubhuti wakhona? Hayi beloke isondeza ona ezama ukungithinta angazi ngifike kangaki. Ngithanda ungayizwa kodwa kahle le ndaba yakho. Awuyenzi nje yenza sense. Vele awuvuka emaqandeni. Usho lo ungaboni ukuthi buka lezi kete uthi ifishane kanjani. Ayiwayi. Yazi abantu bacabanga ukuthi siyadayisa. Buka Awu-relax yini manje? lezi kete abantu besilisa. I-uniform ole akuyona ingubo yokuthi mhlawumbe uhambe-ke manje-ke uyosantuza-ke emgruveni. Futhi wena engazuthi manje uyayilahla-ke focusa. Khumbula umthetho wokuqala. Ngathini? Iklayenti alidelelwa liyahlonishwa. Uveze nje izinyo wenza umsebenzi. Focus. Vele uyayizwa kodwa lento engishoyo. Uyazizwa ukuthi uke wangizwa Hey bo.